Lezi izindaba z1KZNTV oyifundelwa uSamukeliso kaNgqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini lanamhlanje. Lihlehlile elowengozi Yasophongolo.Kubulawe Ngesihluku owe-IFP kanti-ke kubhikishe abazali bekhala ngothishanhloko. Lihlehleleke umhla zingama-25 kuMfumfu icala likaSibusiso Siyaya oneminyaka-ke engama-28 ubudala ongumshayeleke weloli eladlula nemiphefumulo yabantu abangama-20 ophongolo ensukwini-ke ezili-10 ezedlule. Inkantolo yesifunda ophongolo ihlehlisileke leli cala ngenhloso yokuthola-ke isikhathi esanele sokuqoqa ubufakazi kanti-ke umsolwa ukhoxisile ukufaka isicelo sebheyili uzogcinwa-ke esitokisini samaphoyisa kuze kufike usuku lokuvela enkantolo. Ezinye zezakhamizi zasophongolo zizongalise ukusithakasela isinqumo senkantolo yesifunda yasophongolo sokuhlehlisa icala likaSibusiso Siyaya ongumshayeli weloli eladlula nezimpilo zabantu abangama-20 kumgwaqeni ongithelawayeka ophongolo eGodlwayo. Njengoba-ke leli cala lihlehlele umhla zingama-25 kuMfumfu kuwo lo nyaka. Njengoba silapha-ke enkantolo yesifunda sasophongolo sikuphathele uJabu Hansen ozothatha-ke esibeke mhlambe ngombono wakhe mayelana nokuqulwa kwecala obekwenzeka ngaphakathi icala-ke libhekene noSibusiso Siyaya ongumshayeli weloli-ke elathatha impilo zabantu abangama-20 emgwaqeni ongithelawayeka eGodlwayo ophongolo. Jabu, mhlambe ungasithetha usibeke ngomuzwa wakho ngokuthethwa kwecala langaphakathi nokuhlehliswa kwalo njengoba lihlehlele umhla ka-25 ku-October kulo nyaka. Ngibingelele ababukeli ekhaya. Icala ngendlela eliqhubeke ngayo indlela ebengilindele ngayo njengoba uzokhumbula ukuthi nangeviki ledlule siyeseza la elahlehla khona lahlehlela inamuhla. So bekuyindaba ye-application yokuthi abezindaba njengani bekwazi ukuthola ilungelo lokuthi bemveze umsolwa. So kuye kwaba-ke i-application okugcine ngokuthi umantshi arule ukuthi cha bavumelekile abezindaba abamveze ummangalelwa abonwe izwe lonke ngoba lecala vele ligcine seliyicala le-South Africa yonke akusiyo nje indaba yasophongolo kuphela. Well, ngiyacabanga phezu kwakho konke isizathu esimenza ukuthi ayeke ingoba ubonile ukuthi ngeke aze aphumelele akuhlangene nokuphepha kwakhe ngoba iSouth Africa izwe elinomthetho. Uma ngabe umuntu egcinwe esitokisini usuke ephephile ey'tokisini zamaphoyisa kanti uma futhi engaphandle usuke ephephile umphakathi uyazi ukuthi akumelanga uyithathele umthetho ngezandla zawo. So ngiyacabanga ukuthi akusiyo indaba yokuthi ubesabela ukuphepha ubonile ukuthi cha umshushisi ngathi akadlali vele ngeke azayithola inkantolo iyogcina ithathe lokho kusho umshushisi ukuthi lo muntu makangayitholi ibhayili. Kanti-ke njengamanje sizophinde sithole omunye umhlali wasophongolo ozophinde esithathe futhi esibeke ngokuthi-ke bona bazizwa kanjani bengabahlali noma izakhamuzi zasophongolo. Njengomuntu ophethe inkampani yonogada la ebuye i-assiste uku-escorta ama-truck khona la ku-N2 nomuntu o-closed emphakathini. Umphakathi lento le eyenzekela uphongolo iyacala ukwenzeka and uthukile kungenzeka noba ngabe yini. So into engiyibongayo nje ngibonga ukuthi yena umenzi wale sehlakalo lesi akwazi ukuthi enkantolo okungijabulisile nje iloko nje ukuthi athi no ibhayili akazuyilona ucela nje ukuthi angayi-oppose. So kungijabulise kakhulu lokho ngoba ungumakhelwane wethu la uphongolo thina uphongolo noJozini si-close njengoba kwaseJozini thina singababa la uphongolo siyahamba seJozini nabasejozini bayeza bazothenga lana. So nje lento ayenzile mina ngibona ukuthi kube into right and nasecaleni ukuthi ayilethe emaphoyiseni njengomuntu osebenza ngomsebenzi obuye futhi asiza kakhulu emphakathini ngabona ukuthi isinqumo esihle kakhulu lesasithathayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngisenkantolo kamanje ophongolo. Kubulaweke Ngesihluku isishoshovu esiqavile seqembu le-IFP uThembelihle eqalani wasemthwalume kuWard 10 ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Lona wesifazane-ke udutshulwe ngesonto ebusuku esendlini aqashe kuyo. Uhlalo weqembu le-IFP kwisifunda uSifundo Ngwane uthi-ke basathuthumela ngalesi sigameko kanti-ke balahlekelwe kakhulu beyiqembu le-IFP ngoba uqalane ubesebenzela iqembu le-IFP ngokuzimisela.
Kubulawe Ngesihluku isishoshovu esiqavile seqembu le-IFP emthwalume ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ngokudutshulwa ngentululwane yezinhlavu. Kanti njengamanje sinosihlalo weqembu le-IFP esifundeni ugu. Sihlalo, sicela usichazele kabanzi ukuthi ngokuzwa kwenu kwenzakaleni. Ngiyafisa ukusho ukuthi nje okokuqala njengeqembu le-IFP akukho esikuzwayo ngaphandle kokuthi udadewethu okucomrade Lihle Qalane udlulile emhlabeni ngendlela enesihluku eyisimangaliso la wesifazane eshawe khona noma singazi noma sothi umuntu noma abantu ngenqwaba yezinhlamvu ongathi bekusempini ongathi bekuwumuntu obekade ezokwazi nokuyiphindiselela kulesi sikhathi samanje la sikhuluma khona ngokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane nezingane bese sithola kuba khona omunye wethu oselinyaza ngalolu hlobo. Kanti njengamanje sizokhuluma nelinye lamakhansela e-IFP ebelikade lisebenza naye uLihle asichazele kabanzi ngamagalelo bekade enawo eqenjini le-IFP. Angibingelela kakhulu umsakazi mhlawumbe ukudlulisa nje ubuhlungu njengatha esibhekene nawo ngalesikhathi ngoba uLihle siyokhumbula ukuthi ngesikhathi uIFP uluza kakhulu amandla uLihle bekwazi ukuma nalabo esibanga nabo abe umuntu wesifazane okwazi ukumelana nabo. Ngiyamkhumbula nje mangibuka uboxela ngezansi ukuthi ungomunye abanye babethu uyolala uthuli kuyokhula utshani. Bayazi abantu ukuthi kuneqembu lithizeni elalithi kuyolala utshani ngesibe khona lesakhiwe kodwa omunye owabesifazane owayemile emele ukuthi le daba lale shopping center la ezansi yasebenzwa liyaqhubeka liyaphambili. Njengamanje sinondlunkulu wasemathulwini omele ubuholi bomdabu kule ndawo kanti ngowesifazane naye othukile ngalesi sigameko. Mawami sicela usichazele ukuthi kuniphathe kanjani ukuzwa ukuthi kudutshulwe kwabulawa wesifazane ngesihluku esifana nalesi. Ngane yami okokuqala nje ngingakutshela ukuthi uLihle befana nengane kimina. Bekuyingane yami ebengiyithuma noma kephi. Ezintweni zonke bekade zenza bemele isizwe ekwazi ukukhuluma la kungakhulumeki khona. uLihle ngikhathazeke kakhulu ngaye kufana nokuthi kuhambe omunye weingane zami ngendlela okwenzeke ngayo lento eyenzekile. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal unqobile Gwala uphawule kanje ngalolu daba. Kuvula icala lokubulala epolice station eHibadin kulandela isigameko esenzeka ngomhla 25 kuSeptember lapha amaphoyisa lapha eHibadin athola umbiko mayelana nokuthi kunomuntu obuliwe lapha endaweni yaseNyangweni abesenikela khona endaweni yesigameko okutheke mefika abesekhonjiswa kindlu la kutholakala khona umzimba wesifazane neminyaka ewu46 enamanxeba okudutshula emzimbeni. Imbangela yokuhlasela kwakhe ibingakaziwa kwamanje uphenyo lusaqhubeka. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amanda Sicele ngisemthwalume. Basola-ke ukuxambukela komnyango ekuqasheni ukathishanhloko wesikole samabanga aphezulu iSukuma Comprehensive School eMbali eMgungundlovu. Abazali-ke babafundi kanye nesigungu esilawula lesi sikole babhikishe ngokuthula ngaphandle kwesango lesikole. Bathi-ke bazovimba uthishanhloko ekuthiwa-ke uqashiwe ukuba-ke angangeni ngaphakathi. Laba-ke bathi umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal-ke ushaya indivu umbono wabo kanti lo thishanhloko okuthiwa-ke uqashiwe akanawo amava. Bashaya phansi ngonyawo abazali babafundi besikole samabanga aphezulu iSukuma Comprehensive School eMbali eMgungundlovu bathi yabamfuni uthishanhloko okuthiwa uqashiwe. Laba kanye nesigungu esilawula isikole babhikishe ngokuthula ngaphandle kwesango lalesikole bethi bazovikela ikusasa labantwana babo. Bathe uzinzo alukho kulesikole njengoba uthishanhloko engaqashiwe. Alukho lona impela uzinzo kodwa abantu abadala ukuthi uzinzo lingabi khona iyona idepartment ngoba yenza corruption la ngaphakathi. Kuyicorruption kahle kahle lokho abasenzela kona. Nalokuthi mangabe sebemqashile thina sazi ukuthi uma ngabe sekwenziwa ama interviews usuku lama interview after usuku lama interviews kusuke kudingakala ukuthi kube ne ratification la kubizwa khona SGB ukuthi izotshela ukuthi kuqashwe ba. Kube ukuthi SGB iyavuma noma ayivumi abazange ke basenzele ratification kodwa mengabe uchecka kwi SGB police ithi ratification fanele yenzeke njengoba thina sayenza ku first round sayenza wonke umuntu futhi wasayina kwethu thina ratification inyunyana ama members SGB
wonke umuntu nje wasayina bevumela ukuthi uright uthisha omkhulu esimqashile. Laba bathi angeke bavume ukufundwa umuntu abangamthembi. Ngoba thina asikwazi ukusetshenziswa edepartment befuna ukufeza inhloso zabe ezingcolile bebulala izikole zezingane zethu bebulala izikole zethu bebulala imfundo yethu behlangene nenyunyana ngoba eqaleni unathu wakade ufakele grievance esagcina sithola ukuthi ukhokhela umuntu ukuthi ayifakele grievance nakulena ke manje post isizwile ukuthi usathu okhipha igama lakhe lo baba lo khona okubhlungu une primary teaching diploma ubefundisa lemkhambathini eprimary waxoshwa abazali yini ke kufanele bemthathe bezomletha la eSukuma isikole esikhulu kambi lesi ukuthi bangasithathela noma yini nje bazoyifaka la ngaphakathi. Akuyona dumping site yothisha abadakwayo la. Okunye esicelayo ngedepartment ukuthi simile ekutheni njengoba silinde uMr Mncwabe ukuthi amlethe ngoba uthe uzomletha yena uzomletha ngoba yena akasisabi so ingakho thina sihambe phambili bayeza abanye abazali ngo12 lo athe uzomletha ngayo but enze show ukuthi akamlethi yena uletho uMEC ngoba yena is inflicted in this post. Kanti umnyango wezemfundo nawo esifundazweni KwaZulu-Natal uphawulile ngalolu daba. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal sine history nje esinayo ngebehavior SGB yalapha yana eSukuma High School. But what we can say is we can assure the public ukuthi umuntu oqashiwe umuntu oqualifyayo unawo wonke ama qualifications adingakalayo. They came to us and they said to principal esimqashile kana ama qualifications and we were able to prove even kwi-meet ukuthi principals unawo ama qualifications. They came again, they said the principal is a drunkard. We said we never received the report as umnyango ukuthi principal losimqashile has been reported anywhere to be having a drinking problem. So they found it difficult themselves ukuprovela ama allegations abo. But because we have dealt with them on numerous issues, we know ukuthi babantu abane agenda yabo nje abanama issues yabo and kwabona futhi ba divided phakathi. So it is something that we really not going to entertain. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube isembali iMgungundlovu. Asike sithishelele eyitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke okuyizona ehamba phambili. Lihlehlile elowengozi Yasophongolo.Kubulawe Ngesihluku owe-IFP kanti ke kubhikishe abazali bekhala ngothishanhloko. Njengoba ke kuqhubeka inyanga ukuqoquzela inhlanzeko amalungu omphakathi waseShall Cross ngaphansi kaWard 63 ngaphansi komkhandlu eTheku athi kuyakhathazekile njengoba ke sengcupheni okuhlaselwa ke izifo ngenxa yendle ephuma emapayipini ezindlini zabo laba ke bathi sebephoqelekile ukuthi ke bangabe besawavula ompompi kanti ke kubakhathaza kakhulu ukufika kwezisebenzi zikamasipala zaxhuma amapayipi akhiphela ke indle emfuleni lapho behlala khona lokhu kuza ngemuva kokulimala ke wenqalasisinda ngenxa yesikhukhula ezahlasela ngenyanga kaApril nokuze kube imanje ke kayikalungiswa. Inzima impilo emndenini egudle umgwaqo uEmerald endaweni yaseShall Cross eThekwini njengoba kusukela kwahlasela ikhukhula ezakhinyabeza ingqalasizinda ehambisa indle uphoqeleke ukubekezelela iphunga elibi kwazise ukugcwala kwetamkoko lokhu sekubabeke engcupheni ikakhulukazi ngokwezempilo. The sewer has literally been coming out of our properties. It's in your yard, in the toilet system, in the tap wash basins and stuff like that. Our elderly with underlying conditions are experiencing more problems in regards to the smell. The stench is absolutely terrible. We can't open our doors, we can't open our windows. Even at night, when everything is closed up, the smell is still seeping in through. There's properties and houses here that have rodents started coming in now from that sewer issues. The cockroaches have started coming in numbers. We're getting snakes. There's a whole lot of stuff that is affecting us in regards because of the sewer. It's been an ongoing situation. It's been 5 months now, and it's just getting worse. Summer's coming in. We're going to have issues with mosquitoes. Mosquitoes breed over that water. They want to form a solution. Integrating wants to do a solution of a quick fix where they want to run pipes from the properties to the river. Lamalungu omphakathi abedinwe kanunwabu
atshele iziko leyindaba ukuthi ngemumva kokwehla benyuka bezama ukuthola usizo kufike abasebenzi bakamasipala iTheku balungisa lapho bekuphuma indle kepha bafaka amapayipi ayichithela emfuleni ogudlela umgwaqo bathi ke kabeneme ngalokhu njengoba lo mfula ugeleza uze ungenise olwandle ngakho sebephoqelekile ungayisebenzisi izindlu zangasese ukunqanda lokhu. There's probably more than 200,000 liters of sewage running into that river by the time it reaches the harbour, where it then exits out into, it joins another river and it exits out into the harbour. The municipality have engaged with some contractors who went out to site and came back to them and said, the job is a lot larger than initially expected, and they are currently looking at how best to deal with the situation. Ngaphandle kokukhathazeka ngalobu budedengu lo mphakathi uvezeke ukuthi kazikho inhlaka kahulumeni ezike zafika ukuzohlola umonakalo owadalwa zikhukhula yeze umkhulu okhulumela umasipala iTheku uthi ke kalukho ulwazi abebenalo ngokufaka kwendle emfuleni okuphambene nenqubo yabo kwazise lokho kulimaza imvelo ngakho bazoqala uphenyo. Asisho ukuthi udaba lolu siyabonga ukuthi saziswe ngalo udaba esiqalayo ukulizwa sizozama ke ukuthi silifakele ibuko ukwenza isiqiniseko okanye mhlambe ukuhlola ukuthi ngempela labasebenzi bangabasebenzi bethu akusiyo indlela esenza ngayo izinto ukuthi ngamabomu sixhume amapayipi okuzothi kamumva indle ichethekele emfuleni ukuvikela kwemvelo kuyinto ebalekile kakhulu kuthina. Sizozama ukuthi lo daba siphenye uma bekwenzeka ukuthi kukhona phakathi kwabasebenzi bethu abenze okungemthetho bazobhekana ke nokuqondiswa kwezigwegwe ngaphakathi kumasipala. Indaba enziwa KZNTV kube kuntombi khona mvubungisi eThekwini. Umengameli we-Economic Freedom Fighters EFF uJulius Malema usexeke umengameli wakulelo Cyril Ramaphosa ngokuhluleka-ke nokuqhamuka nesisombululo kwinkinga yaka-Eskom nedala kube nokucishwa kukagesi kuleli. Ekhuluma-ke kumgubho wosuku lwamagugu eMangozi, Malema uphinde wagxeka kakhulu-ke izigameko zokuhlaselwa kwabesifazane kuleli. Udaba oluthinta inkinga yokucisha kwagesi izikhawu phecelezi i-load shedding kuleli ayisalanga ngaphandle kwenkulumo kamengameli we-EFF uJulius Malema ngenkathi ekhuluma nezikhulu zabalandeli baleli iqembu kumgubho wokubungaza usuku lwamagugu eMangozi kwamhlaba uyalingana. uMalema ugxeke kakhulu umengameli wezwe Cyril Ramaphosa kanjalo nalo obhekelela ukuphathwa kwamabhizinisi kahulumeni uPravin Gordhan ngezinkinga esibhekene nenkampani iEskom. Since angena uRamaphosa, things have become worse in South Africa. Today, asine gesi, Eskom has collapsed because they've destroyed the whole of Eskom. Babuleli Eskom, uRamaphosa, and Gordhan basebenza nabelungu bafuna uthatha iEskom yethu because they know that Ramaphosa got 1 billion in 2017 to be a president from white people. Bayifuna imali yabo abelungu, bayifuna uthetha imali abelungu bayifuna. Manje instead of giving them imali yabo ubanikeza iEskom. uMalema uphinde wagxeka izigameko zodlame olubhekiswe kwabesifazane nalapho enxuse khona amadoda ubasukume alwisana lesi sihlava njengoba singcolisa igama leNingizimu Afrika emazweni omhlaba. Amadoda are the men who don't rape, are the men who don't beat up women, are the men who don't beat up children. Women don't need protection from men. Stop saying, let's protect women. They don't need protection. Just stop beating them up. There won't be a need for protection. You are beating them up and coming on the other side and say, let's protect them. It can't be. Let KZN be the first province to stand up
and say enough, it's enough. This war against women must come to an end. We don't want to hear the killing of women. We don't want to hear the raping of women who have become the capital of rape in the whole world. Ukugqugquzela ubumbano nokuzwana kuma-Afrika kuphinde kwagqama kwinkulumo kaMalema. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMangozi. Ikhansela laku-Ward 33 ngaphansi kukamasipala Alfred Duma uSihle Ngubane uthi-ke ukuba khona kwefestival yamaskandi ebibanjeleke enkundleni ezemidlalo kwaSondoda ekuvukeni eMnambithi kuzowalekelela kakhulu kamaciko alendawo ukuveza-ke amakhono awo ephinde futhi enqandeke-ke ekwenzeni okungalungile. Ubekhuluma kanjena-ke kuqhubeka le festival kamaskandi ebehlelwe umasipala iAlfred Duma kule mpelasonto. Intsha sekuvukeni ku-Ward 33 iligubhe ngendlela ehlukile usuku lwamagugu obeligujwa kuleli ngomgqibelo womhla ka-24 kwephezulu njengoba bebebuthene enkundleni yezemidlalo kwaSondoda ekuvukeni eMnambithi. Laba-ke bebezobuka amaqhawe kanye namaqhawekazi abo asemculweni kamaskandi kwifestival ebehlelwe ngumasipala iAlfred Duma ku-Ward 33 ekuvukeni. Inyanga lena yamagugu inyanga yamasiko sikubukile ukuthi abantu abasha bayagxila edakamizweni nakuphi sithi ke ake sivuse amaciko akithi kakhulukazi sihlose emphakathini njengoba sisekuvukeni ku-Ward 33 ukuthi abantu abasha kakhulu si-aime bona abantu abasha ukuthi bengagxile kakhulu edakamizweni bebuye kube khona beveza amakhono abo bayiveze sibabone. Amaciko akade ebambe iqhaza kulomcimbi athi imicimbi yalolu hlobo ingawalelekelela kakhulu wona njengamaciko. Ukuthi ngasiza-ke lokhu-ke when it comes to indaba yama-tribal wars ngasho kanjalo lokho kuzosiza sikuzokwazi ukusibumba ihlangane yabona ngoba noqhamuka mhlawumbe esidakaneni mhlawumbe ongazwani noqhamuka endaweni yokuthi ngiyalinganisa bangakwazi ukuthi befike la bezobumnandi bengoma bekwazi ukubuyisana bebona ukuthi kubalulekile sibe sonke sizwane. Umcimbi lo uzongisiza ngoba kade ngaqala ngithi ngifuna ukuthi ngiperform endaweni ezikanje kodwa bengalithola usizo kwasho ukuthi namhlanje ke ngikwazi ukuthola ngazo performa lana. Lokho futhi kuyangisiza ngoba mhlambe bakhona futhi abangathi bangangicela la mhlambe ngiyoperform endaweni ethi. Kuyaqoqa kakhulu kuyidakamizwa kuyo yonke ubugebengu obandayo emphakathini kuyasenza ukuthi ke kuqoqeke. uNgubane uthi lolu hlobo lomcimbi lizovundulula amakhono acashile. Umasipala wakithi uAlfred Duma uhlale phansi wayibuka lento ukuthi nje umuntu wala emphakathini uAlfred Duma kufanele azibone ukuthi ubalekile ngokusondela kwethu kubo siyacabanga sibonile ukuthi bazobona ukuthi siyabathanda futhi babaleke kangakanani nabanye abangakwenzanga abanamakhono bese emakhonini bazohlala bebuka ukuthi hayi nathi siyafisa ukuvela njengosibanibani kade bevelile namakhono acashile azogcina evuka uma siqhubeka nalolu hlobo lomcimbi esiyenzayo njengomasipala uAlfred Duma. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma ekuvukeni eMnambithi. Asiphinde sithi shelele ey'tolo. Asiphinde sikwamukele kembukelo usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke besithe izona ehamba phambili. Lihlehlile elowengozi Yasophongolo.Kubulawe Ngesihluku owe-IFP kanti-ke kubhikishe abazali bekhala ngothishanhloko. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-17.78 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.90 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.36 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,669 i-ounce kuthole ongahluzwe wona bo $90.46 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Iqembu lesizwe lebhola likanobhutshuzwayo lakuleli Bafana ibuyiseke ithemba kubalandeli balo ngokushaya ke-Sierra Leone ngamagoli ke-4 eqandeni emidlalweni kobuse FNB Stadium ngomgqibelo. Umdlali ogqamile kulo mdlalo uThembazwane uvalele amagoli 2 ukuqinisekisa ke lakuleli ukuthi liyanqoba. Lakuleli ke kulindele ukuthi ke kusasa libhekane neqembu lesizwe laseBotswana kobungani ozoba se-FNB Stadium. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle emakhaya.